Dispotisele kwembukeli sikwamkele kwinkqubo ndaba Cutting Edge. We bring you yet another intriguing and investigative report. Many people have taken what is known as the easy way to success, lendo kutiwa kukutwala. They are also openly expressing it on social media. On today's episode, Cutting Edge reveals the secrets behind the life of Ukutwala. Our producer, Sipiwe Linda, filed this report. Ukuthwala Mr Linda aqali ngamba yaniswa uNkulunkulu wayithwele ngoba wakwazi ukunikela ngentodana yakhe thina kuJesu Kristu nathi sithwele mana sithwele ngomoya ongcwele ngenkathi manginquma imvu ngimthela umuntu ngegazi ngilandela igazi la kuthiwa igazi lemvana asi-associate isithwalo ne-African spirituality. Yonke into ewumuthi egcatshwa emzimbeni wakho iyisethwalo. I-Cutting Edge ithathe uhambo oluya kwaMhlaba uyalingana. Lana-ke sizohlangana nenyanga enkulu edumile, udokotela mkhulu ozibiza ngokuthi ungumthakathi. Kuye kuthiwe awungeni emzini wendoda ungamukelwanga. Yebo baba, udokotela ukhona uthi nganikhulula ningene. Hayi, siyabonga baba. Siyabonga. Emva kokusamkela ubese sikhombisa indawo la ahlala kuyo. Lezakhiwo esizibonayo izindlu ezakhwele abangasekho. Amathuna lapha. Kunethuna likagogo lapha. Lelide ubona indawo ende nje bayithupha kanti unogogo nomkhulu. Ibona abantu mina engasebenza ngapha. Ogogo phela bashone ekudala, ugogo ushona, umkhulu ushona engakabi khona. Ugogo ozala umama ushone ngikhona ngoba bengisebenza naye kulo msebenzi obunyanga ngimbambele ikhwama. So ngaphinda ngabathebula ke bonke lapha. Ngaphinda ngabathebula mina. Ngabenza ukuthi babe izidalwa amadlozi azongenzela amandla ngisebenze ngabo futhi. Vele basebavele bashonile. Babe ngahlala la ini bangasebenzi. Emva kwalokho wayesobona ukuthi akayokwengeza amandla. Lapha ile ndumba le ndoda le. Indumba le ndoda ikhona la. Le ndoda igijima yonke le ndawo kufana neground layo igijima la ngoba ayikhona ukuphumela ngaphandle. Awuvuma umthetho. Ila phakathi. Umuntu meza la ekhaya uqala adlule ebhavini lokuthi agezwe before angena la. Awukwazi ukungena nje untekenteke njengolinda ungagezanga. Lokho ufuna uhlanjwe. bakhona. Ungangena ubone, up to you, ungasondela. Ungasondela ubone ukuthi ngiphethwe apha amadoda la kuhamba kanjani la ekhaya. Azivumanga ke ukungena phakathi. Ila kuphilwa khona kusekuphileni kahle kahle. Isilwane mhlawumbe usici. Angeke ngithi isilwane Linda, angeke ngithi isilwane ngoba mina kimi umuntu ngiphila ngaye. Wena ungathi isilwane ngoba wena awunayo information. Uyabona nje umuntu umbiza ngesilwane. Uyakwata kakwata Linda ngoba akafuni ubizwe ngesilwane, ufuna ubizwa ngomuntu. Umuntu Linda, umuntu kepha umuntu ongajwayelekile. Ongeke na umjabulelo uma umbona. Nginethemba lokuthi ngisho kungathiwa ubona abantwana bakhe angeke balale ebusuku. Ithambo lakhe lifishane kakhulu. Umuntu nje kepha uyabona ukuthi umdala yena. Ngafaka ebhodini ngathi ufuna bambone ukuthi umuntu onje engisebenza ngaye nokuyena yena obheka impilo yami nokuyena yena owenza into eziningi nokuyena yena olekelela abantu abeze kimi. Abantu bafuna ukuphila kamnandi. That why okunye nokunye ngiyakuhide but okuningi ngiyakuveza ngithi abantu akathatha befuna ukuthatha ngimnikeza ama terms and conditions ukuthi la uhamba kanje la uhamba kanje. Ingabe lempilo yobuthakathi wayithatha phi? Thanks kumfundisi wami. This pastor was my role model. Ebengazi ukuthi lento ayenzayo nami ngizohamba ngiyenze phambilini, but bengazi ukuthi there is a power extra asemzimbeni wakhe. Ngaqala lapho ukuthuka ukuthi oh kanti siyangena nasenyangeni la. Nasenyangeni siyabathola amandla. Kanti bayagezwa, siyageza lapha sigezela ukuthi kufuna kugcwala iCrusade. Mangena stage abantu bejabula. Lento iyenzeka ngiyibona. Mina bengekho nalomqondo wokuthi abantu bagcwala nje kunento ebabambayo. Bawa nje baginqike phansi kunento ebabambayo. Ngayibuyelela sengedwana. Ubone sengimhlubuka esontweni. Wabona sengimhlubuka, wabona ngishona le ko Bushbuck Ridge ngiyovula iministry nami kothula amahashi, ngiyokhulekela abantu kothula amahashi ngoba bese ngibonile ukuthi nangu manje umuntu osiza le ndoda. Inamandla nje le ndoda, isizwe le ndoda. So ke ngangena kanjalo ke.
uthi ibandla lakhe eliseBushbuck Ridge libe yimpumelelo. Ngibawisile abantu Mr. Lee. Ngibawisile abantu. Hayi ngoba bengibawisa ngamandla kamoya oyingcwele. No, akubona amandla kaJehova lawa. Into ebekile emzimbeni. Namanje sekhona le operate. Ya operator kunekhathi zama kuthiwa bangi-inviteile because basangi-invite abefundisi. Abangazi ukuthi ngisane professor, ngisayibamba lento, ngisakwazi ukubamba igama lomuntu nesibongo. Basangi-invite, ngifike ngenze lento abayishoyo. Ngiqede ngibuyele. Ngimile nje lapho ukuthi yonke lento hayi ngoba iyamandla abuya kuJehova moya oyingcwele. Hayi ngiyala babili. Yiyo lento angikhipha sondela. Kunamaringi ke abakhona lezandla. Lawo maringi lawo ngisebenzisa wona. Uma ngisondela kuwe kuba ngathi ngiyakuthatha ngikuthi awuhlala ungachokheki. Uma ngisondela kuwe ngingakuthinti nje. Ngamemeza nje igama. Ukimi ukuthi ngithi Lucifer noma ngithi fire. Ngimemeza labe engathandayo. Labe ngazi kahle ukuthi ngisebenzisana nabo ngokamoya. Uma ngithi fire ngiza kuwe angenzi ngesandla singenawo amaringi. Ngenza ngalesi sinamaringi because ngiyathi sona esi-operator. Namaringi wona operator. Bangi-invite uma ngabe mhlawumbe umuntu efuna ukuyobhilda isonto lakhe kubonakala ukuthi ulande the man of God. Kanti mina ngiyazi I'm not a man of God. I don't believe in God. Ngaphuma kudala kulento omdlalo kaNkulunkulu. Kuba kudala kulento leyo ngayibambela into yami ebuthakathi. Anti kunomfana wami omncane ngamlontsha ukuthi lento ayimazi. Ngikhona angikho. Kumele akwazi ukulekelela abantu because ngeke ngibabambe bonke labantu baningi kakhulu. Mina ngine contract yami. Ufuna ukushaya isikhathi ngihamba. Asala qhubeke. Umndeni wami usala uphila kahle njengoba uphila namanje. Siyasavakashela uDr. Kehlelezi othi ukunyanga nenkolo yobuKristu yena ukwenza kokubili. Nginyanga nomfundisi maybe one day siyongena deep ukuthi kuhlangana kanjani. Uma sikhuluma iqiniso ithi lezi zinto zombili azihlukani noma azixabani. Abantu abaxabanayo imina nawe. Uthi umuntu osindisiwa ngibakhonza abantu abangasekho. Angikhulumi ngabantu asebafa. Bayaphila yini oJosepha? Bayaphila yini oMeshaki nabo Abednego? Labe sikhuluma ngabe eBhayibhelini. Usixwayise ngezithwalo ezahlukahlukene. Yonke into ewumuthi egcatshwa emzimbeni wakho iyisethwalo. Yonke into ewumuthi ethathwa besiyafakwa iyisethwalo. Igama bese lithi kunesethwalo esibi, kunesethwalo esihle. Isethwalo esibi isethwalo lesothi movie bikenyangeni ube selfish, then bese uthi mina kahle kahle ngifuna ukuhamba ngesiphiwo esikhulu kakhulu, anginandaba nomunye umuntu. Kunesethwalo esithi njalo la ukhona akusafanele uphuze into ene-acid. Kunesethwalo esithi njalo ngenyanga hlaba inkomo ezimbili. Kunesethwalo esithi fika njalo eklabini uthenga utshwala ugcwalisa itafula amashampeni yonke into kodwa ungaphuzi lokho tshwala. Phuzisa abantu. Kunesethwalo esithi nika abantu imali kodwa uma beqala beyisebenzisa ungayidli. Kunesethwalo esithi bulala abantu ufa abantu. Kunesethwalo esithi lala namanye amadoda. Kunesethwalo esithi wena usukela namhlanje ulala namanye amantombazana. Kunesithwalo esithi phila nenyoka endlini. Leyo nyoka uyovumelana nendoda yakho uthi yolala nendoda yakho. Baningi abafundisi abashumayela igama lokuthi ningayi enyangeni. They know very much ukuthi bona ezindlini zabo kunama apartment abangahlali kuona la uhlala khona izinto zabo abenza imkhuba. Kunabefundisi abaningi obathola bengafakile iring nomshado kodwa iring enkulu eyande ring. Kunabefundisi abaningi obathola befaka ichain enkulu isiphambano esikhulu. Wayethatha kwenza kalani uzufake leyo?
kunomfundisi ongaprofeti ongashumayeli kakhulu othi nje kancane bese ethi mayisuka lapha abantu bafaka imali bapledge ziningi izethwalo enkonzweni yakhe kuwabantu bawe bu esakhuluma athi abaphephethe isethwalo abawiswa ngamandla kaNkulunkulu bawiswa izinto esigodlweni esibanika zona bathi mabezoyilanda befundisi nabanye abantu bethi Khehlelezi you must make sure that price yakho iyaphezulu kakhulu futhi abasifuna basabe because siyogcina sisetshenzela wobani Khehlelezi makuthi sonke sisiphethe igubhu. When you evangelize, God doesn't want you to change. Umfundisi uDick Khoza usinike uvo lwakhe. It's a pity ngoba izimvu izesihlupheka kakhulu ukudlula abaholi ngoba umholi yena usukazi ukuthi wenzela ini. But according to the Bible kuzofika ilanga le judgment sonke sizawujudgwa ngezinto esizenzayo. But anguboni kukahle umfundisi eme phambi kwabantu inhloso yakhe ukukhohlisa abantu of inhloso yakhe ukuthi bamnike imali. iBhayibheli alisho njalo. Lo nkulunkulu esimkhonzayo liyasho ukuthi uyasihlangabeza idingo zethu. But ukuthi kune different kuyidingo negreed. Abanye abefundisi bafuna ukuthatha more than they could have. Abantu abathwalayo akuyo angeke ngibagxeke ngoba ngazi ukuthi inkolo yabo iqala kuphi. Kodwa thina kuJesu Kristu nathi sithwele, mara sithwele ngomoya ongcwele. We return to the land of KwaMhlabuyalingana. There we will talk to a woman who has experienced this. She also says it works for her. She spoke with us under the agreement that we will not reveal her identity. Ingabe yini enza ukuthi athathe isinqumo sokuyolanda lento? Ninjani nganami? Siyaphila mkhulu. Siyaphila nathi. Kahle ngangishadile nomyeni wami wangishiya nginalutho sadivorce. So ngase ngikhetha ukuya KwaMhlabuyalingana kwamkhulu uShumi lamakati ngayothatha lento engenabungozi. Kwenzekani emshadweni wakho? Kahle wangithola ngisebenza wathi uzonginakekela nami ngase ngiba nethemba ke kuyena wangiyekisa izinto zami njengangibhizi ngazo. So ekuthembeleni kwami kuyena wakhetha ke kungilaxaza wangishiya nginalutho. Umazi kanjani umkhulu? Umkhulu mazi ngomunye ubhuti owangichazela ngaye ngisasebenza naye. Uthe ubuyo kwesibili? Yebo ngibuyo kwesibili. Iyakusebenzela ani lento? Kakhulu iyangisebenzela ngoba ngibonile nje amabhizinisi wami abantu sebayangena imoto senginazo yonke into nje ihamba kahle ngapho sengibuye kwesibili ngizofuselela. Uyakholwa? Kakhulu. Uyaya enkonzweni? Ngiyaya enkonzweni ngoba phela ukuyithatha lento akusho ukuthi sekumele ikhohlwe isonto. Yebo. Manje uthini make sure ngiyayoyela igxekwa? Hayi bangayigxeka mkhulu kodwa mina ngiyazi ukuthi ngisebenzele. Inyanga yakhe uDokotela Shumi lamakati akabanga nenkinga ukusibonisa ukuthi wenza kanjani umsebenzi okuthwalisa. Uma ngizokwenza isithwalo ngizothwalisa umuntu angimenzeli lapha endlini. Lapha endlini ngenzela nje sometimes noma ngabe yiphi ezinye inhlobo zemsebenzi engizenzayo. Kodwa mase kuthiwa ngenza umsebenzi yesithwalo ngwenzela la ngaphansi kwalesihlahla. Intambo le ngisuke ngilengise imvu le. Umuntu usuke ela ngaphansi siyayinquma imvu ngalenkathi ngiyinquma imvu igazi lemvu leli lophela phezulu kwakhe. Ngoba lophela phezulu kwakhe ngaleso sikhathi kusuke kunamabhakede asuka khona la azohamba ayela kuhlanjwa khona. Bese uphinde uyabuya futhi uphinde ubuya la. Ngizomfaka lezo nhlanga lezo kusuke kufanele kube umfake ngazo. Igubhu lezi njoba zingaka zikhona nje zu6 7 bukhulu bazo njoba uzibona zikhona azifani amandla azo akuwona zifana ngombala kuphela kodwa phakathi kuhlukene imithi
ethi uthatha number 1 or uthatha number 2 or uthatha number 3 or 5. Sesisesigodini sakwaXimba, ikhaya lakwaXaba. Usibongile yena ukholelwa ekutheni lento inabo ubungozi. Umfowethu besebenza eGoli. Uthena kumfowethu seshonile waseyangcwatshwa ke. Kwase kuyaqala ke inkinga lekhaya lento beyenzeka ebusuku. Besingalali lento bishaya amakhabethe. Uze ebusuku ulele amakhabethe ubungathi khona umuntu wavula uyavala. Ukudla nezingane ebusuku beyicinazeleka nathi besicinazeleka ebusuku even ubusika ihlobo kuyafana. Bowujuluka uzuthi ayikhona into ekhona ujuluka ube manzi iceke sesilala endaweni eyodwa sibalekela lento ukuthi ngcono uma kukhona okwenzayo isifice sisonke ndawonye. Kuthe mase kujunike kwakhona ingane engagulanga futhi nayo ayigulanga yavele nje yaphathwa isisu nje yathathwa ise toilet ithe imihlele esithini etoilet yathambisa umzimba yagexisa ikhanda like ungathi khona uyisonto intamo uyiqhunyule ilokhuza intamo sayithwala sayifaka endlini yayingasakhulumi siyithulele nje sayingcwaba sase siya kumuntu sithe mase sesihamba ke kumuntu wase esitshela ukuthi umfowethu uthwele mase sibuyisa umqondo ikhona indawo kaMfowethu la ebe igumbi la bengena khona yena yedwa bengafuni thina ukuthi singene khona. Bekuthi uma ebuyile leGoli afike abize izingane zakhe ashunqise kube khona izinto azenza khona kodwa thina ubithi singasondeli thina khona lapho. Lokho kubuye ngoba umama sesichazela ngwathina besingazi ukuthi uthwele besingazi lutho. Bathola usizo lokuvala umkhokha kumthandazi. Kodwa inkinga ababhekene nayo manje ukuvodloka kwethuna lomfowabo osokwenzeke izihlandla ezintathu. Umama luwayana weshilo uthi wathwala ngathi uzolanda ngamu 1 by 1. Mase sihlelelo uvalweni ukuthi asazi ukuthi lento ingabuzo buya yini ngapha nethuna nje lenza kanje sesiyasaba ukuthi mhlambe kunango kusezofuna omunye ke yilokho nje into seseyinkinga nje manje. Ingabe khona ukugqubuzana kwamakhanda komkhulu abathwalisa ngesilwane nalabo abakuthwalisa ngokuchithela igazi lesilwane kuwena? Isithwalo segazi angisebenzisi la ekhaya and angisivumeli abantu basithathe. Ngiyam-advise umuntu ukuthi akabe aware ukuthi lento ayenzayo namhlanje ngoba exhelelwa ngemvu. Uyokuxhela until end uyoze offer axhela izimvu. Lezo zimvu lezo kuma zimphelela noma angasaxhelanga ngale date okumele axhele ngayo izoyixhelela lo mnumzana because lento isuka ifakwe kuwe emzimbeni izoyixhelela iyogcina shaya abantwana uzokuthiwa ingane zalo baba ziyafa mayishaya abantwana iqede egcekeni ishaya unkosikazi ukubhala konke iza kuwe mnikazi wayo makhamba wena sekuphela wonke umcebe bewuthi nawo. Ayikho la ekhaya indlu yodokolosha ile baba uMthemba ashona ukuthi mase kunento ethintana nodokolosha obvious kusuke sekubuthakatha. Uma usebenza ngokwedlozi njengoba sisebenza ngokwedlozi singodokotela udokotela akawuphathi udokolosha. Ake ngenze example uzala ka Dr Mkhulu uzothwala ngifike ngibamba ibhokwe noma ngibamba igusha ngithi ima ube attention ibanjwe legusha ixhelelwe kuwe la emzimbeni inqunye igazi ligeleze leli gazi angubeke esithobeni awulihlambe awulisuli kanje uma liza la you must drink that blood funa uliphuze yabona ulidonse leli gazi akuhlatshwa kami ndedwa ingakaze ngifelwe kuze kube namanje umndeni wami solo uyaphila amakhosikazi ami wonke sola khona oyi6 akaze ngifelwe noyi1 umuntu ngenkathi manginquma imvu ngimthela umuntu ngegazi ngilandela igazi la kuthiwa igazi lemvalo. Igazi leli esicula ngalo silicula ngalo ngoba from a Christian perspective le gazi lisihlanzile ukuthi izono lesi esizenzayo that becomes enslaved to we didn't know how to come off it. So igazi lika Jesu lifike la enza lokho whereas ela kwaKhoza li clean abakwaKhoza kuphela
So leli kaJesu ngokufunda iBhayibheli liklina wonke umuntu, uyachoose ukuthi uyafuna ukuza na. So akusi into ngazishilwise leyo ngoba kona lokuhlaba vele kuqala uNkulunkulu from ukuwa kuka Adam noEva. Ngithi uNkulunkulu oye wafike bebazivale ngamacembe. uNkulunkulu wafike wasusa lento wafaka isikhulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu wabulale an animal. Yiko ama-Afrika siduze nokuhlaba. Ngoba uNkulunkulu ngathi igazi lenza ukuthi noma kunamabhadi ekhaya ngathi ayahamba masihlabile. Kodwa uNkulunkulu aim yakhe wazi ukuthi kuze kufike lo Jesu lesithi uyisihlabela. So in that context, yes, uNkulunkulu wahlabela ngendodana yakhe. Mara it was not for private purposes. It was for the general populace. Nakhona ufostelwa, it's a choice. So Good Friday isuke ihlangana nokuthi abantu abaningi sekuyi holiday baye emakhaya. So le genge oshoyo ukuthi iyovuselela nabo basebenzisa leli thuba ngoba babona abazalwane. Mara thina ukuvuselela kwethu akusilo ukuthi uyohlaba. Asiloku sihlabana noJesu, uJesu uhlatshwe kayi-1. A prophet who believes in African spirituality defies the concept of ukuthwala and sees it as ukuthakatha. Idlozi ngeke ulivuse zingeke izithembiso. Njalo mawuvusa umuntu umbuzo oqala ukubuza ukuthi ungivuselani. Bese uchaza into omvusele yona umbuzo wesibili uthi mina ngizotholani. Mase ngiyenzile leyo nto. Umprofeti Mageja ungumfundisi wenkolo yesintu. Isithwalo into ngayona into yasekhaya. Yila uvuselwa khona either isipoki ongasonisa la ekhaya. Esithi mase sifika bese siyaphatha sigcine sesithulisa ngisho idlozi la ekhaya. Mase uvusela isithwalo kuyehlukana kuyenzeka sivuswe ngezilwane, kwenzeke futhi sivuswe ngento ethize ngomuthi. Kwenzeke sivuse njengoba abanye babe novududu benemkhovu mayifuna ukuxhumana nabo afuthe lolu vududu. So isithwalo akuyona into entsha, into yasendulo eyayivela ikhona. Umehluko ukuthi abantu basendulo ababethwalisa kwakube neqiniso. Esikhathini sasendulo nje yonke into yayenziwa ngeqiniso. Abantu abathwalisayo babengahlala ekhaya ngoba baphethe into ngayona into yasekhaya. Babehlala emigedeni emahlathini. Kube nendawo ungahanjwa kuzona njengoba noma besikhula bekunendawo ukusho ukuthi lapha kuhlala imkhovu yakasibanibani. Asi-associate isithwalo ne-African spirituality. Yingakho nasendulo abantu bebephila ngesintu. Zangoma beyihlala emakhaya ezinedlozi ze-African spirituality. Inyanga bezihlala emakhaya. Laba bebekhishwa emagcekeni ngoba into abayiphethe akuyona into yedlozi. So abangeni ngaphansi kwe-African spirituality bafola under ubuthakathi. Nabagili yemikhuba abelumbi. Yingakho abantu abathatha isithwalo abafuni ihlatshwe emndenini, bafuna yonke into yenzeke only if kuyinto efunwa yibona kuphela. Ibona abafuna ukuxhela inkomo, abafuna umunye umuntu ahlabe la ekhaya, abafuni futhi umuntu ozothinta umsamo. Manje uthintile bona ngeke beze befike kulowo msebenzi ngoba baphethe into eyenza kube yibona bodwa abakwazi ukuphila la ekhaya. Eminye imndeni ingakwazi ukuphila ngaphansi kwalo leli dlozi ngoba sebelithulisile vele idlozi kwaphakama lezi silwana abasiphakamisile. Kuyaphileka ngedlozi lakini. Uvuse nje into yakini engenabungozi engezukukhathaza. Kuyaphileka nje ngabantu bakini ngoba vele ngesikhathi ulethe emhlabeni phela wafika ufumbethe nawe. Njoba wawufumbethe wawuyiphethe into yakho ozophila ngayo emhlabeni. I-African religion is based on orality. Shukuthi into zakhona ziyakhulunywa bese zidluliselwa enganeni bese sidlulisela kwizizukulwane. Inkinga yayo ukuthi uma kuhamba isikhathi le information iyadiluteka iyalahleka. Whereas other inkolo lezi ezaziwa ngenkolo zencwadi, Christianity neJudaism neIslam zona zibhalile. Ama-Afrika yamthanda umuntu ohloniphayo noma ngasakholelwa kwala ekhaya. Inkinga yethu sasuke sathatha i-Western Christianity sayilwisa nama-traditions wethu. I think yinto esaseyinkinga namanje kufuneka maybe siyilungise. KuMatthew 15 verse 1 uJesu kuza abaFarisi bambuza bathi kuye, kungani abafundi bakho bedla bengagezanga izandla?
uJesu yabaphendula ukuthi nani kunaku kuza kanjani ukuthi ngetradition yenu niphule imithetho kaNkuluNkulu. Kusho ukuthi inkinga ekhona kufuneka siyixazulule sonke imithetho kaNkuluNkulu nemithetho yabantu abadala. Nokuthi at what point imithetho yabantu abadala kufuneka ikhothamele izwi kaNkuluNkulu. There are two parts to choose from. You pick your own. It's up to you, the viewer, which one you take from the lessons we have today. Uyayithatha nalento. Ukhumbule ke mbukeli ukuba sikuphosile esi isiqendu lenqubi yaphindwa every Wednesdays at 2:30 in the afternoon on SABC1. Busuku benzolo.